I don't care, mina ngifuna ukuba educated, mina ngiyazala, ngizala izingane. Angidingi ukuba educated, ngizala izingane zakwandaba ongeke uyibuze mayiqhamuka la. Uyabona ngoba lokhu kufunda kweni kudayilutha negazi nizala izingane engafani nayo. Abantu bathi ngiyahlanya ngenza yonke South Africa. Indoda yakhe yase Nigeria. The whole deputy mayor ubefihla abantu endlini yakhe udeputy mayor. Uthandana neNigerian elingasebenzi. Ngibani lona nginikeza izinto zengane. Uthi lapha kwaZulu kunesimo esibhlungu kangakanani esenzakalayo. Lapha kwaZulu kudayiswa ama drugs afihlwa ngaphansi kwestage noma kwesichuse selem. Hayibo. Angidingi ukuba educated, ngizala izingane zakwandaba ongeke uyibuze mayiqhamuka la. Uyabona ngoba lokhu kufunda kweni kudayilutha negazi nizala izingane engafani nayo. So ke ngangilapha ngimemezela umhla ka 30 June 2026. Abantu bathi ngiyahlanya ngenza yonke South Africa ebonga ukuthi nibakhumbuza ukuthi bona bangamadoda ngempela if ke kubhlungu kabi ukuthi ugxekwe abantu begxekela izinto ezifana nalezo. Indaba ye-xenophobia nokuthi siyakhokhelwa into engeke iziyenzeke kuphakela umthakathi. Ngicela ukuniqinisekisa kuloko angithengeki mina wengane zakwethu. Lokho engikwenza ngikwenza ngobudoda. Lokho engikwenza ngoba ngiyindoda. Ngikwenza ngoba kuyi-responsibility yami njengendoda ukuthi ngisukume, ngikhumbuza abaholi, ngikhumbuza ubaba egcekeni ukuthi baba ngiyakucela, sicela unake thina njengezingane zethu. Hulumeni awukuthi uzame ukusikhuzela laba bantu esibe nomoya omuhle kubo for more than 25 years ama foreigners ehlele South Africa. We were very nice and then boom. No December they make a video and say we are going to take this land. Oh. Okay, so we know they can't take their land because they can't take it back to their countries. But the worst thing they said, the worst thing, they said they are going to take our women. Huh? Awumthinti umfazi kwaZulu, akathintwa umuntu wesifazane kwaZulu. Yiyo ke into yasisukumisa leyo. Sathi uyabona ke abasho lokho kuphela. Uma bethi bazothatha abafazi bethu ngoba abasho ukuthi bazothatha intombi, bathi bazothatha abafazi bethu. Inhlamba ke leyo uma windoda ukuthi nje wena ungarelaxa uthi ngoba wakho umfazi akabakakhulumi ngaye awunankingi ngoba bazomthatha ngempela. Bazomthatha ngempela. Nizwile nje kwenye province udeputy mayor, the whole deputy mayor indoda yakhe yase Nigeria. The whole deputy mayor ubefihla abantu endlini yakhe udeputy mayor. Uthandana neNigerian elingasebenzi. Uthandana udeputy mayor, Google the news, they are there. Uthandana neNigeria elingasebenzi. Uthathe abantu bakubo baseNigeria wayobafihla endlini yakhe. Uthatha osipala engabe uyahamba udeputy mayor ayodeputize le eNigeria. Usebenzisa ama state resources nendlu kahulumeni, nemali kahulumeni, nemali yabanye abakhokhi bentela. Ukuthi afihla abantu bokufika bangekho la abalapha ezweni ngengekho emthethweni. Ngane zakwethu owethu umyalezo uqondile. Owethu umyalezo uqondile. Sithi izwe alilungu, akubuyisa imithetho, sikulayinile la sizonifakela khona nizoqhubeka nakho nikufunde kodwa asikwazi ukuchitha isikhathi sikhulume ngezinto esisadinga ukwenziwa sineminyaka ewu32 sisemandleni. ISouth Africa ina 32 into democracy. We can't be still planning. Things needs to be done now. Insizwa nobunsizwa Development Foundation nizobona lapho ku statement izoqala manje namhlanje ngomhla ka1 to force izinto eziningi lapha eThekwini. Hayibo. Ngibani lona nginikeza izinto zengane. Yeah. Kuyabona ngathi ngiyazala nje. Ngabe kunezinto zezingane ngidini. Siyabonga. Benganandaba nokujuluka mina. Indoda mayikhuluma into eserious iyajuluka. So ke sizoqala izinto ezinkulu njengamanje bafowethu ezokuthi sihlale entweni manje njengalapha eThekwini. Into esizoyenza njengala eThekwini njengamanje sizoya kumasipala sikhombe ibhilidi sithi umasipala namhlanje khipha laba bantu namhlanje sisuke siye kwelibe akukho ukuxoxa okuzokwenzeka. Akukho ukuxoxa okuzokwenzeka. Sizofika sikhombe ibhilidi ngoba amabhilidi abahleli kuwo barenta kumuntu osebenza kwamasipala. Barenta ibhilidi ngelika works. It was vacant. And then strategically ama Nigerians ahamba yongena ebhilidi. Ubani owatshela ukuthi leli bhilidi alinamuntu? Ubani owatshela
bangena bahleli bayeka ukuhlala ukuthi bahluphekile baphenduka baba ngama landlords. Sizoya kwa Transnet, izindlu ka Transnet zonke lezi ezigcwele lapha empilo okuphekwa kuza ama drug. Sizoya kwa Transnet sithi sicela usinike uhla lwezindlu zakho Transnet. Sicela usinike uhla lwezindlu zakho Public Works. Masipala ngelanga elithile siya kunansi indlu. Siyoyilungisa, siyoyivula, sicela abantu abaphakathi ukuthi abaphume ebese leyo ndlu isetshenziselwa laba bantu abakhahlamezwe izikhukhula balapha eSouth Africa behlale kulezo zindlu ngoba vele azenzi lutho, abadinga ukurent, abenzi lutho, ugesi awukhokhelwa kwenziwa lutho, abaqhubeke bengawukhokhela ugesi bengenzi lutho, kodwa kuhlala abantu base South Africa ngoba nakho for so many years abantu bangaphandle bahleli kulela bhilidi abawukhokhela ugesi. Can you imagine kune bhilidi la okuthiwa abantu abokufika bahleli khona batshele abantu izolo ukuthi bona bayindawo, kodwa kunomasipala la eThekwini. Thina ke njengeinsizwa sicela umasipala ukusebenzisana naye namaphoyisa, sifike simkhombise khipha laba abantu namhlanje, uma ngabe ngabakhiphi siyahlala lapho, bazohlala lapho ngaphakathi, abeza ukuphuma beyothenga, abeza ukwenza lutho, sizohlala lapho. Angithi abangamakhosi bayagada, sizobagada ke thina sibona. Alikho drug elizodayisa la eThekwini ukusuka manje kuya kuDisemba, nizobona kuzophela ukudayisa kwama drugs la eThekwini ngoba kwenziwa ngamabomu, kwenziwa izikhulu namaphoyisa nani. Ukusuka manje sibiza igama lomuntu sikhipha ubufakazi, sibiza igama lomuntu sikhipha ubufakazi, futhi asifuna amaphoyisa lokho eyoboshwa, asifuna amaphoyisa lokho eyoboshwa. iPop ayiyeke ukuvikela amaphoyisa, iphoyisa linesifungo sokuvikela umphakathi, inqwaba amaphoyisa angaze abulale umuntu la, kodwa ngezenzo zawo zokumekela imali zokwebiwe kuma drug lords seyibaqedile abantu, asabeqedile abantu amaphoyisa, lingazange lona limbulala umuntu ngqo. Kodwa lama drugs anikezwe izingane, zonke le ngane zakithi ezihleli lapha lokhuza eKing Dinizulu Park ziqhamuka kulezi zenzo zabantu abafuna ukwenza imali esheshayo. Okwesibili sizokwenza njengensizwa nomnsizwa, sizoba nomhlangano no Premier nobaba uMkhwanazi, sihambise uhla lwamaphoyisa esiwaziyo ukuthi adayisa ama drugs awase Richards Bay, awase Newcastle, awala eThekwini. Awugcina idolobha singalibalanga isitenga. Niyazi ukuthi lapha kwaZulu kunesimo esibhlungu kangakanani esenzakalayo. Lapha kwaZulu kudayiswa ama drugs afihlwa ngaphansi kwestage noma kwesichuse selembe. Hayibo. Into ebhlungu ngendlela eyisimanga okufanele ngabe sonke thina abantu singamaZulu esihlala kwaDukuza, kufanele ngabe lento iyasihlupha, kufanele ngabe into ereportwa zonke izinsuku, kufanele ngabe into epostwa zonke izinsuku. Ngaphansi kwesithusa senkosi, ngaphansi kwesithusa selembe, umqali walendlela yakwaZulu, umgqugquzeli wobumbano kubantu bakwaZulu, kudayiselwa khona ama drugs afihlwa khona. Sizosondela ke laphana siyilungise leyo nto leyo ke. Abaningi ngiyazi ukuthi bafisa ukwazi ukuthi umhlangano wethu okokuqala ungani ubungamfakanga uSiso uMangobese, nokuthi kungani ungazange kuvezwe ukuthi yini beyokhulunywa, siyoyikhuluma nomongameli. Laba abaningi ke futhi bebezama ukusebenzisa lokho ukuqhuba indlela zabo zokuzama ukuthi kube noqhekeko phakathi kwethu. Abaningi bayazi ukuthi ngumuntu we-social media, ngihlale ngikhona ku-social media, kodwa uma ungaqaphela kuba kancane kabi ungithole ngishuthe nabaholi. Ngiyabaza abaningi bayangifonela abakhona la efonini yami, siyahlangana nabo, but kukancane ungithole ngishuthe nomholi. Ngicela ukwenza into enkulu kunazo zonke enizoyibona ukuthi ingakanani. Akekho wakwabona isithombe sami noMdlokombane, kodwa sengahlangana kaningi noMdlokombane. Before inkosi okhokho beyikhumbule, ngahlangana kaningi naye, kodwa ngaze ngifike eduze kwayo. Ingonyama ngiyenzela umsebenzi omkhulu, umkhosi woselwa umiswa yimi. Makwenziwa nje umkhosi woselwa umiswa yimi, umkhosi woselwa okuwumkhosi omkhulu ngendlela eyisimanga, okufanele ube mkhulu ngisho kunomkhosi wamatshitshi. Ukuba izinto zenziwa kahle, lokho insizwa nomnsizwa enye izinto ezoyilwela ukuthi yenzeke, ngoba umkhosi woselwa umkhosi wokweshwama, umkhosi wokuthi ucelelwe impilo isizwe, iwona mkhosi okufanele ungabe mkhulu kunayo yonke imkhosi. Iwona mkhosi uhulumeni okufanele ufake ibudget enkulu kona, ngoba iwona mkhosi la okufanele kufundiswe khona abantu ukuthi benzani. Njengoba kukhalwa ngokuthi amatshitshi ayafundiswa, insizwa ayifundiswa, ukhona umsebenzi, ukhona umkhosi okuyiwona oqondene naleyo okuwumkhosi woselwa. Angaze ngihlangane nengonyama, angaze ngithinte ingonyama, angaze ngishuthe nengonyama.
ngoba ukuhlangana neNgonyama kimi it's not a publicity stunt, it's more of a spiritual connection than anything else. Angeke ngithanda ukuhlangana neNgonyama mina ngisuke ekhweni, angeke ngithanda ukuhlangana neNgonyama kade ngidlalela noma koti bakithi ebusuku, angeke ngithanda ukuhlangana neNgonyama ngingahlanzekile emoyeni, ngoba ukuhlangana neNgonyama akusikho nje ukuhlangana kuphela, kodwa akusiyo into yokuhlangana ukuthi ushaye izithombe bese uvela ukuthi athi uhlangane neNgonyama, ngoba iNgonyama akuyona into yokukhanda udumo, iNgonyama akuyona into yokuthi ubukwe ukuthi wena usuke wahlangana neNgonyama. Ukuhlangana neNgonyama kufanele kube ngokukamoya, angaze ngichawule iNgonyama lokho ngaba khona njoba ikhona, ngoba ngingaka njoba ngiyilwela kangaka, njoba ngisebenza kangaka, angaze ngichawule iNgonyama, ngesaba ngisho ukusondela kuyona, kodwa yimi engiyisebenzelayo. Akekho umuntu owakhela iNgonyama ibutho la eSouth Africa ukwedlula mina, akekho umuntu owakhela iNgonyama insizwa zayisencane kusuka ko5 years kuya ko21 ukwedlula mina, kodwa ngikaze ngihlangane naye. Ngijabula ngife ngimbono ngangeyintaba zakhe eme lapha nje phambi kwebutho, ngijabula ngife ukugiya ehlele esihlalweni lapha ongangokujula kolwandle, ngijabula ngife indlula mithi uma ngizwa ikhuluma ngibuka ku TV. Angidingi ukuhlangana naye, ngiyohlangana nayo mhla yona yathi aningicelela undabandaba bese ngihamba ngiyobika kwabakwandabandaba, ngikhuphukele entabeni ngiyobikela uNkulunkulu ukuthi Nkosi namhlanje ngiyokhuluma nenkosi umlomo nomlomo, ngoba akuyona into encane, it's not a publicity stunt. Even upresident obehlela umhlangano ngase ngihambile, ngase ngise-Standard ngibuya ngiza lapha kwaZulu, angasho mayithola ithuba lokukhuluma uyosho owayengibiza ukuthi ngathi awukodwa kungangami ukuhlangana nomongameli, ngasho ngathi umongameli mnikeni ithemba lokuthi mina ngiyaqinisekisa ukuthi iSouth Africa ngeke ize ishe, kusho mina ngihambe ngaye entabeni ngayoyikhulekela iSouth Africa, ngiyaqinisekisa ukuthi ngeke ize ishe, ngaze ngabeka ikhanda lami kulayini wesitimela ngathi uma kwenzeka wayensizwa bafethu wayensizwa lapha emuva besicelile ukuthi umsebenzi hayi ngizokhuluma nensizwa ngiyaxolisa Sezwa zakithi wayensizwa sezwa nizothola ithuba, qhawekazi yehla phela sisi wami, yehla saqhawa sisibambo siyasebenza thina lana, sidlule kanjani? Bethu abafuni sidlule. Hayi sisaye mawanqaphela amadoda phela sisi. Sizosebenza amadoda sisi. Yiyo lento lena esizama ukuyilungisa lapho ukuthi akuphele lokhu ukuthi lapho ongaphesheya hayi kulungile ingane zakwethu, cha impela sisi akufanele unqaphe, ukuthetha kulungile. Wengane zakwethu insizwa ngizothi mangiqeda la ebese ngithola ithuba niyazi sikhulume, ngicela ukuthi nje nikhululeke, ningabaxini kakhulu, ngizoba nethuba lokukhuluma nani. Akwehla umoya mkhaya wami, akwehla umoya, ningamadoda nina ngithi umuntu wesifazane uyashesha ukufudumala, ngithi uNkulunkulu wayenzela ukuthi masimthinta nathi sisheshe sizwe ukuthi kumnandi, yabona manje ke uyashesha ukufudumala phela, sehlisa umoya, singamadoda ke thina ngithi siyabonga bafowethu, asehlisa umoya, siqhubeke bafowethu. Bengisachaza ke bafowethu ukuthi mina angisiyena umuntu othanda ukuhlangana nabantu abakhulu okungakafiki ezingeni lami, ngoba kugcina kuba ngathi kuumdlalo nje, kugcina kuba ngathi kuumdlalo ukuhlangana nopresident, kugcina kuba ngathi kuumdlalo ukuhlangana isilo mina ngiyaye emashobeni ngifike ngidedela abantwana, ngidedele cha ingane zakwethu, ngeke phela, ngeke madoda, ngeke sikhuluma into eyodudu, ngithe mina ngizokhuluma nani mangiqeda la. Ayikho indoda ekhuzwa kabili, ngoba niyayibona iSouth Africa njengoba injena nje, amadoda angayigeqile indlebe. Amadoda nje angageqile indlebe, uningabona ukuthi kungabalula kanjani eSouth Africa, ilokho esizama ukukhanda, yabo. So ke abaningi